Sanibona. La sizokhuluma nama-couple ukwacobelelela nje nathi la singakwazi khona. Into ehlupha ama-couple kakhulu ukuthi ayalwa. Omunye egcina sebizwa omunye ngenja. Sizothi-ke kuwena obizwa ngenja ungayithathi leyo nto uyifake enhliziyweni uze nawe ucabanga ukuthi uyinja ngempela. Ngoba izinja uma udlula eduze kwazo ziyakuluma. Zikutshela ukuthi awusiyo inja wena. Ngoba ukube azikulumi ngabe uyacabanga ukuthi nawe mhlawumbe uyinja ngempela. Kodwa fanele ujabule izinja mazikuluma. Sorry kancane baba. Uku-eda nje kulokhu baba sekushilo. Uyabona uma inja ikuluma. That should tell you something as a person. Ukuthi kushuthi there is something ebonwa yinja kumina. Yabo. Ngoba uma ngibheka kahle kumele kube khona umehluko. Uma inja ikuluma ukuthi wena uyilumbheke. Uyacabanga nje sekuthiwa balumene. Izinja ziyalwa. Yabo. Gcine sengabi into ezwakala kahle leyo. Kanti uma ikulumile wangenza lutho. Lokho kuyakutshengisa ukuthi there is something about ikusasa lakho. Like liqhakazile ikusasa lakho. Nanokuthi ke wena baba uma ilo inja ikuluma. Hayi ukuthi usuke ibona into embi, yabona? Mhlawumbe nje isuke ibonela inyama ethile, iKentucky. Ukuthi ya nayi iKentucky. Kentucky, yabona? Njengokuthi mhlawumbe i-order layo selifikile. Yeah, delivery. I-Uber Eats. Uber Eats. Yeah. Nokuthi ngiyayithanda liphuzu lakho, ngiyalithanda kakhulu ukuthi akuyona into embi inja mayikuluma. Kusho ukuthi umuntu inja mayimluma ungayithuki. Ungayithuki. Kunalokho ubonge, appreciate ngoba izokuvezela ukuthi awuyona inja wena, awuyena uzakwethu. Kune value kuwe. Noma abantu sebekulahlile bethi awuyinto yalutho, uyinja nje. Inja iyakuphika lokho ngokuthi ikulume. Ithi khona okukhona la okuhle. Ithi kuyalumeka la. Ithi kuyadleka. And ngithanda ukuthi ayitsheli umuntu, ayibuzi lutho. Ivele nje ilume. Yeah, so ngizothi ke abantu abafana nenja uma bebona ithuba bangayilibazisi. Ubona ithuba ulibambe njengenja ulume. Mubona ithuba livuleka. Isihluzu sikhona phambi kwakho. Hayi akukho ofuna ukuqeda. Naye akusekho ngaphandle nje ningaqophisani naye phela. Yeah, ugcina usubanga nenja kuthiwa ziyalwa manje izinja. Wena fanele kucace ukuthi umuntu. Inja mayikuluma vuka phela wena uqhubeke nendlela yakho. Yeah. Hayi siyabonga kakhulu. Chic. Wow. Tada.